kunjalo kusezaba njalo futhi senguye-ke lona udokotela omkhulu abambiza udoktor Mshayi wabashayi, umshayi wezinto, ungamshaya kanjani ungashayikanga yena umshayi. Ngithi mina gogo lokho obile seluka sempondo of ngavumana into avuma esizweni isandla sombethe izwi nomhlaba lo mangakhulumanga sandla siyathinta siyabusisa pitbull bayinqana umsila bathi bayibulela kanti bayihlupheza. Yini ukuhlupheza? Into ethi yayibe khali ngakubi konza abahlamba iphonongo phansi ibuye nodaka hambela emnyama nhlangothi ezumzi liwukhanya lethi cha udlanga libe liwuqedelela zembe licanda kanye lingacanda kabili ngabe liyahlola yimi loyo inkunzi inile esitulweni sobukhosi senze ngisitsho ngithi ngise-Polo Viyeni kude kufuphi neDimaza e-Eastern Cape eqonce. Dokotela ngibingelele kusizwe, ngibingelele kumahlaba, ngibingelele kumagumbi, ngibingelele kubantu bonke Nkosi yami abangikhonzile nabangangikhonzanga, abangithandayo nabangangithandiyo. Vele ngeke ngithandwe ngumuntu wonke, ngiyazi lo. Ungaqhaqhela izandla ngumuntu wonke. Subuwazi ukuthi kulapho kunamaphutha khona. Kodwa kumakwabekho abasilelayo noma kukhomba ngomini, subuwazi ukuthi ubambe yona. Ndimo shoyo, anikwazi wena uthini. Kodwa ngisekuthini mina ngila ngimile 2025 zatshintsha izinto. 2025 imikhuba ikhona. 2025 ubuthakathi busamile ngisabenza futhi ngibudalelwe, ngibufundile, ngibuthathile. Kunjalo uyakholwa ukholwa angeni lapho. Kodwa ngiyasazi umsebenzi wami. Okay. 2025 dokotela usiphatheleni. 2025 ngiphethe izinto ezijulile, ngiphethe amandla, ngiphethe ukwahluka kwezinto nokuhlukana kwazo ngendlela umuntu afuna ngayo nendlela umuntu afuna ngemenzele ngayo. Dokotela, hayi thina yazothusa ke manje. Kwenzakalani kanti? Nalo udaba. La ngiphethe le ndoda sibiza umathwasathwasa. Umathwasathwasa lo mkhulu yini umathwasathwasa? Umathwasathwasa ngobantu abathi bakholelwa edlozini kakhulu. Kodwa leli dlozi njengoba ukholelwa kulo edlozi alidonsi bantu, alingenise bantu, angisebenzi, angiboni, angisaphuphi, ngathwasa ngaqeda ngime isigodlo, esigodlweni ngunqompiqompi. Ngisho mina ngithi ngilele ethongweni ayikho into nje buya ngisho idlozi lami alisaconnect nami. Nanku umathwasathwasa. Ngifuna ukuvula indlela yedlozi. Okay, angithwasanga kodwa ngihlutshwa into edibene nedlozi. Angithwasanga, ndihlutshwa into edibene nedlozi. Angazi ukuthi kufanele ngiqale bedlozini kodwa hayi umkhulu wayethe hayi ogogo bathi hayi emshadweni ogogo zange badityaniswe. Nawu umathwasathwasa. Yonke into edibene nedlozi ekuhluphayo. Yini angazi ngithi mina yonke into edibene nedlozi. Uthwasile usisangoma abangena abantu kufanele ukuthi usebenza awusebenzi. Nanku umathwasathwasa. Umathwasathwasa ke mina inangwane ebanzi noma ejulile ephansi uyithola masofike uthi mina kimi uzolana ini umathwasathwasa. Nikhuluma nani ke magqirha esixhosa esintu Eastern Cape kazi kanisondela amadoda ningosifihlo zikhona. Songisukela noba ungijaje izobuza imfihlo ihambaphi. Izobuza imfihlo ihambaphi. Nangu umathwasathwasa. Thatha umathwasathwasa. Umathwasathwasa ke uhamba nezinto efanele ukuthi uzenze. Hayi shame, no terms, no condition. Akabulali nje umathwasathwasa. Umathwasathwasa muhle. Umathwasathwasa uyasebenza. Umathwasathwasa uyadonsa. Kodwa usebenza only kubantu abahlutshwa ngento ehlangene nedlozi phakathi. Nongoba yini. Angikhuluma ngumuntu othwasileyo kanye nothwasayo. Ngikhuluma ngawo wonke umuntu ohlutshwa into edibene nedlozi ofuna ukulungisa kodwa kulungiseke. Nawu umathwasathwasa. Mina ngane banzi.
Uyamazi udokotela ufumane kabi. Okay. Dokotela ngathi ubuye ngamawala. Vele ngibuye mawala 2025 ngibuye mawala. Woza ngithi mina nawe sokusuka la ekhaya izinto azenzeki. Uyaphela. Sophelele efonini ungifonele. Uya uze ekhaya izinto azenziwe efonini. uNkulunkulu wami esezulwini ngiyabheja. Izinto azenziwe efonini. Uzile la ekhaya ngiyavuka. Saphusha sikuphushayo ngiyavuka. Nama nguye uNkulunkulu Nkosi yami. Kodwa ngithi mina ngiyathembisa. Uya. Ungaphelele efonini. Okay. La ngisengifuna abantu abahluzile ke emqondweni. Rule number 1. Ngifuna abantu abadala la. Ngifuna abantu abaziyo bafunani la. Ngifuna abantu abaziyo ukuthi bafuna ukuyaphi. Ngifuna abantu abangadedemiyo la. La kuyabulawa. Khona. Under 18 awungena. Unayo imali awunayo. Under 18 awungena. Kuyafika. Kuyabhujwa la. Hlezo zamadoda zikhala igazi la. Ngiyabheja. Wena ke uthi into azenzeki. Ufuthi uthathe lezigubhu, uthathe ini, kuphi ngithi mina ngiyabheja. Hliziyo zamadoda zikhala igazi. That's why ngithe mangivula umlomo ngifuna la umuntu ohluzile okwazi ufunani. Ufuna uyaphi? Ufuna ntoni? Hliziyo zamagazi hayi nayi imela. Uphatha imela nje kuphela. Angizungena kabanzi kodwa uthatha nje imela. Uyagwaza. Ugwazana ngazi. Mawuyifuna uya kimi but you can't be rich here. Rich. Woza uzongitesta. Okay. Kulo ngathi yasoyikisa wena. Okay. No, ngikhuluma iqiniso ngoba abantu bathi ukunyanga kusekho. Abanye bathi hayi le mithi ayisasebenzi. Umuthi mangakusebenzeli. Woza kwinto enamandla ke. Ukhangele ukuthi ayizusebenzela yini. Futhi ngiyabheja. Futhi ngiyakala. Ukalele 1 2 3 4 5 khangela. Nayi mehla. Yokwenzana idokotela. Andizuyingena, andizuyiphendula. Kodwa hliziyo zamadoda zikhala igazi. Ulila ungalili baba. Uvumile. Entano ex siyabonga. La indoda yezitha. Bathi ngumshayi wezitha. Indoda yezitha sikuphe izitha ke lezi. Naso sinemithetho yaso. Naso sinemela yaso kodwa kuyashiyana ama level. Kodwa ngithi mina ngokushuthwa izitha lukhona uphundo lezitha likhona futhi isigubhu sezitha. Siyadla ka le ndoda ihlabelela inkukhu labona bathi olamthuthu. Hlabelela olamthuthu. Le nkukhu zimhlophe. Uhlabelela zona ukuthi wenza kanjani uyodibana nami ecaleni ngikhuphi ke leyo. Imfihlo yami yala kwamshayi yala kwadokotela kodwa yaphilisa nayo no terms no condition. Kunye mina ngikuvuma ngithi ku terms and condition hlezo zabadoda zikhala igazi nami ngiyesaba. Naku. Take it or leave it baba. Enter no exit. Terms and condition applied. Ngena usazi. Ungangeni mawangeni angifuni gwala la. Thatha isibindi usithathe bangazi nami. Isikhathi sengivuma futhi nalento ngishuthi isidala. Yeah, bengikubukisa nje ukuthi izinto zikhona 2025 ngiphethe izinto zamandla kakhulu. Woza uma ufuna usizo. La ngithilo sizitha, sigubhu sezitha. Njengoba lukhona uphundo lezitha, sigubhu sezitha. La akunamithetho ibanzi, kodwa olamthuthu benabo nje ufuye olamthuthu. Ufuye nje olamthuthu. Yeah, uyabathenga efama, ufuye nje olamthuthu. Baba, ngiyabhedla. Ayikho into ezokwenzeka emndenini yakho, but ufuye olamthuthu. Gubhu sezitha. Hliziyo zamadoda zikhala igazi. Matwasa. Gubhu sezitha. Yimi inkosi 2025 ndithi kuni mina sizo sakithi izinto zikhona sondelani nizothatha izinto okuningi andithethe phone xhomana esigodlweni nabo kunyeke mase ngiqedelele ngibhizi kakhulu sizwe sakithi and emalangeni beningekho bengiphi ifuna mina ke leyo bendingekho emalangeni amaningi ngoba ngiqeda inyanga ngekho ekhaya
bayazi kabaziyo. Bendikuphi ngiyazi mina bendikuphi. Ngiyaxolisa emacingweni abantu abangangitholiyo, kodwa inamba yami iseyiyo, ayikajiki, ayikaskenywa. Namba yami iseyi-1 ayijiki, iseyiyo. Ngiyaxolisa kwaningakwazanga ubabamba emncebeni, kodwa manje ngibuyile ngikhona ngithi mina phinda ufone futhi. Noma ubungenzekanga into ubuzilele ekhaya, phinda ufone, sihlele usuku, uphinde uze ekhaya. Ingaphelele efonini, ingalungiseki efonini. Mina ngithi ayikho inkomo yobuthongo. Nayi le namba ungahluka nayo, 067 9469 570. Angiphinde 067 9469 570. Suka la ukhona, yize ebantwini, ungaziphakamisi ebantwini. Hlonipha umuntu, umuntu uyahlonitshwa emhlabeni, ngoba umazi umuntu ukuthi uqule ngani, awulazi idlozi lomuntu. Hayi, angene kabanzi. Ngithi mina ngiyabonga kusizwe nangudokotela usiphethe izinto, sondelana ngibone isibele. Siyabonga.